Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi yesibili yamakhosi, isahluko sesihlanu, ivesi yokuqala kuze kube ivesi yeshumi nanhlanu. Lana sibuka indaba kaNamani owayekade eyinduna ekade ephethe impi. uNamani lithizwi likaNkulunkulu wayeyinduna yempi yaseSiriya. Wayeumuntu onamandla othenjwayo inkosi yaseSiriya. Kodwa uNamani wayeyinsizwa eyayinochoko. Le ndaba iyangithinta uma ngibuka amandla ayenawo, izimangaliso ayikwazi ukuzenza. Ebese mangibakaza mhlawumbe abantu ababemazi bangasixoxela ngezimpi azilwa azinqoba. Mhlawumbe abantu abamaziyo bangasitshela ngobuchwepheshe nobuchule bokuhlakanipha kwakhe. Mhlawumbe abantu abamaziyo bamazi njengesigora isidlakela, umuntu onamandla. Kodwa kona konke lokhu ngimbona uNkulunkulu esambulela ukuthi kukhona izinto esingakwazi ukuzisiza thina uqobo lwethu. Ngingaba namandla okwenza okuningi. Ngingaba nezimali zonke. Ngingaba nayo yonke into abantu abayifunayo nabayifisayo. Kodwa mhlambe kube khona okumbalwa noma okukodwa engingenakho. Lana ngibuka empilweni yethu njengabantu. Khona abantu abahleli emakhaya abathi ngaya esikoleni, ngafunda, ngagrada, ngaqualifya, kodwa ngihleli ekhaya angisebenzi. Kunabantu abangathi bengisebenza kahle, benginakho konke, kodwa kwafika isikhathi ngalahlekelwa umsebenzi. Kunabantu abathi impilo yami beyihamba kahle, ngaba kwi-accident ngalimala kwashintsha izinto. Kunabantu abanxakekile abakhulisa abantwana bebodwa, bezibuza ukuthi uphi ubaba walengane, uphi umama walengane. Kunabantwana abahleli bekhala ubusuku nemini bethi ngiyathanda ukufunda, ngiyathanda ukuqhubekela phambili, kodwa banayo imali yokuyorejista. Abanye bathi benayo, kodwa uthola ukuthi uyatshelwa ukuthi siyaxolisa, asikwazi ukuthatha isikhala asikho. Kunabantu abathi mina ngiyazi ukuthi bengazana noNkulunkulu, kodwa kulezi inyanga engiphuma kuzona ngibuka sengathi uNkulunkulu ungishikile. Ngibuka sengathi uNkulunkulu ungikhohliwe. Ngibuka sengathi uNkulunkulu uyangijezisa. Kunabantu abangasakwazi ukuyokhuleka. Kunabantu abakuthola kunzima ukubuyela enkonzweni yokukhuleka. Kunabantu abakuthola kunzima ukubuyela enkonzweni kaNkulunkulu. Uma ubabuza bazokhala, babike babike imbuba, bathi inkinga ukuthi ngesaba, inkinga ukuthi nokuthi, kodwa uma usubhekisisa kahle, abanye babo bathi angisiboni isidingo sokubuyela uNkulunkulu, ngoba ngimbona engathi uNkulunkulu ungilahlile. Ngibona sengathi uNkulunkulu ungilibele. Namhlanje ngibona inkonzo kaNamani. Ngibona inkonzo yalensizwa eke yaba powerful, eke yaba namandla, kodwa uNkulunkulu usikhombisa ukuthi emandleni ebenawo, kwi-influence ebenayo,
kukhona ahlulekile ukuzenzela kona. Ebese ngibuka isikhonzikazi isigqila sentombazane esihleli emzini kaNamani. Lento iyangithusa ngoba isona esiya unkosikazi kaNamani sithi mina ngiyamazi umprofete okwazi ukwelapha. Ukhona uNkulunkulu kaIsrayeli ongaselapha lesifo. Lento ingenza ukuba ngithi kwesinye isikhathi ubosihlonipha isidalwa esingumuntu. Ngoba awazi ukhiye wempilo yakho, isisombululo sengxaki yakho, umxazululi wokukhathazeka kwakho, awazi ukuthi uNkulunkulu ukhiye ubeke kubani. Ukhiye wokwelashwa kukaNamani bekulele kulesigqila sesisebenzi sentombazane ehlele emzini wakhe. Asizwe embhalweni engcwele uNamani ekhuluma nalesi sisebenzi. Asazi ubesiphatha kanjani. Kodwa isisebenzi sithi mina ngiyamazi uNkulunkulu owelaphayo. Ngiyamazi umprofete indoda kaNkulunkulu. Sithi kodwa baba mangasane uvume angakwelapha. Ngibuka uNkulunkulu ethi baningi abantu abangangisiza. Mhlambe mangasane ngifunda inkonzo yokwehlela ngezansi. Ngifunda inkonzo yokubingelela. Ngifunda inkonzo yokuhlonipha isidalwa esingumuntu. Kunabantu esithi masibabuka sibabeke kwiclass esithi lingaphansi kwaleli thina esibeke kulona. Kunabantu esithi masizwa izinto ezishiwo athi ubani osho leyo nto. Ukube beshiwe usibanibani besoyithatha wazini lowo ngalezo zinto. Kunabantu esithi masibabuka sibeye. Sithi ungangitsheli mina ngosibanibani, mina ngifundile, mina ngcono, mina nginezimali zami, mina ngisebenza kahle, mina nginokuthi unani wena. Omunye azakubuza athi sewuneminyaka emingaka athi what do you have to show for it? Kodwa namhlanje uNkulunkulu usitshela ukuthi uyazi mhlambe isisombululo sempilo yami neyakho ibilele kulomuntu ebesimbukela phansi. Ibilele kulomuntu ebesitshela ukuthi akamsebenzi kwalutho. Ngiyithanda inkonzo eyenziwa yile ntombazana. Ayifuni ukusitshela ukuthi ihleli kanjani kulomuzi. Ayifuni ukusitshela ngokukhathazeka kwayo. Kodwa ithi ngabona ithuba ebesithi angikwazi ukuthi ngingawenzi umusa ngoba ngiyamazi uNkulunkulu wenzeni empilweni yami. Okunye okungithintayo uNamani uthi angezwa ukuthi ukhona ongamsiza. Akacucuzi, akachithi isikhathi, uyasukuma enkosini yakhe. Athi ngizwile ukuthi ngenzeka ngisizakale. Khona omunye umuntu ohlala phezu komlilo. Akakhala memeza ngaze ngasha. Bathi abantu sukuma, yindaba ungasukumi. Athi ngiyanqena. Khona omunye umuntu owaziyo ukuthi uyalidinga usizo. Kodwa akafuni ukusizwa sibanibani. Khona odingayo usizo kodwa ufuna ukulamkela lolu sizo ngama terms nama condition asiyutha yena. Khona othi edinga usizo kodwa adelele noma edinga usizo. Khona othi edinga usizo athi ngiyanqena. Athi mase ngithola isikhathi ngizofuna. Lento ifana nomuntu othi umsiza umbhekisa efuna umsebenzi uthi thatha le number uyifonele
athi ngizomfonela mase nginesikhathi. Athi omunye anginayo imali, anginayo i-airtime yokumfonela, kodwa lo muntu uqeda ukumfakela i-airtime wabhizwa yoyisebenzisela okuthandwa inhliziyo. Ingakho kwesinye isikhathi uJesu ebuza umbuzo ukuthi uyathanda ukusizakala. Ngiyamthanda uNamani mina. Uthi angabona ukuthi nanti ithutshana lokuthi ngenzeka ngisizakala. Khona abanye abantu abanikwa ithuba kuthiwa awuzama ukuthi ubone ngeke kwazi ukwenzeka. Athi omunye ngeke ungibone mina ngodayisa amakota, ngodayisa amagwinya. Ngeke ungibone mina ngoshiswa yilanga ngiyome emgaqweni ngidayisela abantu. Bese uyabuza ukuthi kanti enjani imali oyifunayo? Onjani usizo olufunayo? Uma ngisakwazi ukukhetha, uma ngisakwazi ukupika, uma ngisakwazi ukunqaba. UNamani usifundisa ukuthi ngizosukuma ngiyolufuna usizo. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi sibuse sizivikele isikhanyisele, sinikeze amandla negrasiya lawo ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.